Ngisho ngadakwa ngize ngikenyuze la. Uzothini uma ngutshela uma wakho simfune sasizamthola? Anginandaba. Awunandaba. Anginandaba. Uma ngathiwa ngiyamlanda lapha ngiyambuya naye phila la. Ayinakhe. Anginandaba. Hey. Ayibo ngeke lo ngifonelayo. Lalela. Uma wakho uyeza. Ehhe noma unganginwebela indlebe engathi ishephisi kodwa uma wakho uyeza. Ngifuna ukwazi lokho. Hayibo. Manje ufuna ukwala kimi? Ho. Nalo nonkiroyi. Mkhulu mbamba umuntu wakho mkhulu. Umkakho lo. Uyavelela baba abantu abami. Wenze njani manje? Uyavelela baba. Mkhulu uyena Isekela lami. Ethi yabo uthi ungibambile. Uyangisekela mangidakiwe. Mangidakiwe uyangikhalima njengempunzi emhlambini. Yabo uyangibamba. Ngeke ngiwe khona. Wena uzoxova. Bukayo ngibatshela ababukeli mhlawumbe bakhona ababukayo ngingazi. Kodwa uma wami uyangikhomba ukuthi mina kumele ngisupporte ekhaya. Ngoba mina ngashiya ingane mina. Mina kumele ngisupporte ingane mina. Manje vele phela kumele ngidayise ngale nto. Kanti uneyingane futhi mina Kumele ngidayise Ingane lo, ushiye ingane eziwu-five zonke. Hawu! Musani ukungisukela. Uyazala nje angishiye nazo. Angithi kumele ngisupporte Isiqala ingane inkukhu manje. uma nje Kumele ngidayise isikoleni. ngekuku mina Ikuku manje. lani? Ikuku ile. Wakwadayisa Kumele umzimba ngidayise wakhe. ngayo ukuze Wakwadayisa- ngikwazi ukondla ingane. Umuntu Mama udayisa awunalo umzimba iqiniso. wakhe na? Awunalo iqiniso off. Eh? Awunalo iqiniso. Kanti udayisa ngomzimba wena silima. Enye into ke. Musukubiza ngaleyo nto yamasimba. Cha iyangicasula lento yakho mina wena uphoxa abazali wena uphoxa abazali wena. Umuzi womfazi. Sinengci ukwenza amasimba. Cha eh Wena eh umfazi lo. eh ngeke lokhu Umuzi mina womfazi. ngikuhloniphisa wena. Udayisa kanjani ngo- Umshaye, baby, Wey, umshaye, baby. Hey hey We, ubhebe baby. ubhebe ubhebe Umshaye, uba baby. umkhulu wakho ubhebe Umshaye, kuwe. baby. Ubhebe Umshaye, baby. ubaba Uzokushaya Ongaka. indoda yami Ubaba izokushaya. mdala kangaka. Izokushaya indoda Phela lo yami. baba. Indoda yami izokushaya. Mina ma ngiyabonga nje ukwazi. Izokushaya indoda Ngiyabonga yami. impela ukwazi kade ngangihlupheka ngize ngiyawufuna umndeni wayo it's okay ukuze sihlale phansi sixoxe ngihlukumezekile. Okwangempela ngihlukumezekile. Ngijwayela kangaka. Yingakho ingane ikushaya ikushayiswa ukuthi awusayenzi lento okufanele ngabe uyayenza kuyona. Sakhuluma naye umama ukuthi ngiyayithatha le ngane. Wavuma. Hlala phansi uyaphi? Wavuma. Mama wena wavuma. Hey hlala phansi wena man. Ngabona esethatha Athi ngizoncenga mina. umkhulu esehamba. Akanti uwena owayigwazwa Uyena wathatha ngowakho. iy'mpahla. Hayi wena owayigezwa ngowakho. Kwakufanele ungayivumi kwasekuqaleni lena. Okungcono umkhulu aphuma aye phandle. Uhlale wena ekhaya. Wancamela ukuthi uhambe wena Mina ney'ngane. ngifuna ukukhuluma ne-oledi lami mfethu. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ngifuna ukukhuluma ne-off. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ima, ngifuna ukukhuluma Angifuni ukukhuluma ne-oledi nesidakwa lami. mina. Ama-oledi. Sengithula Ima, ngikhuluma ima nawe. baby. Ima baby. Ubhebe umuntu omdala kangaka kanti untsho njani ekhanda lakho? Ema baby. Usangene Ngifuna ukukhuluma ekhanda. ne-off. Oledi. Oledi. Isithando. Khuluma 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 ulalela uyakuzwa. Baby isithando baby. Khuluma khuluma phela Unamahloni. uyakuzwa. Ima oma wami. Ngiyazi ukuthi indoda yakho le iyakuthanda. Ihlezi yenza noma Pho yini ukuthi umphoxelani? akwazi okahle. Uphoxelani? Wenza imikhuba emingasile ngoba uthi wenzela mina. Ngiyamthanda. Yimi, ngangi- Vele Cha mina ngiyakuzwa konke okushokoyo kodwa ngiyathemba ukuthi nawe mama kaPhiwe usuyibonele yonke into ebesikhuluma ngayo ngoba bekulula ukuthi ungayikholwa into ebesikhuluma ngayo. Ngiyaphoxeka nje mina kuphoxeka ngiyamajina lesimo obhekene nabantu asibhekene nami ngizala indoda indodakazi izokwenza lamasimba enziwa yilona ngikholwa. Ngabe ngiphoxeke kakhulu. Ngabe ngiphoxeke kakhulu. Kodwa thina singakucela nje Nkosi yami, siyacela Nkosi yami usithathela lo usihambele naye ukuze ngoba nezingane kamamkhulu zingakwazi ukuthi ithole indawo okanye yaqashise ngoba umkhulu kade ahamba wathathwa yilo nonke. Ngiyaxolisa ukuthi unonkiroyi because indodakazi yakho. Kodwa ke ngithi ke uphiwe. Uyabo. Mina nje bengimina ngimangele kabi mangifica lapha ekhaya ukuthi kanti kuyakholwa nikholwa ngalendlela enikholwa ngakhona kodwa lo wenza lo doti awenzayo. Yabo. So singakujabulela uma ungathi ungamthatha uhambe naye ukuze sizokwazi ukuthi size umkhulu. Ngoba umkhulu udonsa kanzima. Imali yakhe yonke iphelela kulo. Angazi. Ayodakwa ngayo utshwala. Hamba Hayi uyodakwa. njengamanje ngihamba naye impela. Khona ezohluza umqondo.